Uma umprofeti lapha ethi vusa omunye endlini yami ahola abantu bakho umphathe umgcobe ngamafutha kwenzeka kanjani yena ngoba phela ubiza esinye isibongo kwenzeka kanjani yena angene endlini kaIsaiah Shembe okwesithathu ngoba umelusi njoba kulotshiwe lapho yonke iminikelo nizoyiletha kuJehova ekuphakameni akakuyamukela uma ningagcina usuku lesabatha ngoba ubaba umelusi akasikho ukuphakama umukela yiphi iminikelo so uShembe owasifundisa ukuthi akufanele sihlabele amadlozi lokho wayekuthathela emthethweni kaMose yini idlozi uma amaNazaretha asekuhleni bese ku wrong ngawo mase ku umpanze sebona khona into wrong ngawo bekufanele kungafiki ingilosi okuthiwa uhlaleleni uJehova ukuba bagezwe manake mfowethu ngicela le ncwadi uma sikhuluma ngayisebenzisi ngoba asiyisebenzisi ekuhleni iyohlelo ungcono sithinta iBhayibheli nesihlabelelo phela la khona into eyikasheme angilwi nayo kodwa ngoba thina sinayo babukeli bethu mangibingelele lapha ekhaya welcome la ekhaya ku Gifted Media usahleli nami uGift Mabunda nabangithandi bayoze bangithande nalaba hey le host lena wathi uhleli la ubukele yona so bafowethu ngiyabonga ukuthi nabangangithandi sebayangithanda manje sebayangithanda ngoba ngibaphathele indaba ezimnandi. Uma ungaka subscribe please click the button and subscribe as well and sibonga support enihlala nisinikeyo ngiyabona abantu bayaclicka lapha o super thanks hayi bafowethu nizongibona ngeke ngibe broke ngilethele indaba ezingaka ngintshela ngathi la ekhaya ngizonilethela noma yipi inkolo sizohlala nayo phansi salanda amaSulumani amaMuslim ngilande yonke lenkolo sizohlala nayo phansi siza ukuthi kwenzakalani and ngivumeleni bafowethu ukuthi ngizoni invite labona as long nihlala nenza show ukuthi ndi super thanks yabona nibe nisendela le imali ezingenayo ukuthi mfowethu uchubeka necontent nje ningibless ukuthi le content ikhulu nizobona bafowethu ngiyophikelela nalabo bafowethu abasendayo bathi mawuchubeka umsebenzi ngizoyenza njalo bafowethu ukuthi uyaqhubeka umsebenzi angazi ukuthi ngicela ukubuza usibukela ukephi but anyway you know I'm always booming with the boom content nabo baba namhlanje engihleli nabo phansi ngithe no last ngadefine ukuthi ngoba ubaba Mbatha washo wathi inkolo yakaShembe inkolo engekho ngabuye ngadefine ukuthi ngaphandle ukuthi siye kude nje amaNazaretha la sikhuluma ngawo ayini amaNazaretha ngagcina sengithola ukuthi no khona la kumaNazaretha kunamaNazaretha amabili ahlukene sicalile sawabiza ke amaNazaretha kaJehova sawabiza amaNazaretha onyazi so bafowethu ngivumelene ngiwelcome phakathi kwethu sinobaba uNtshangasi kunjani se siyaphila baba njani siyaphila abangamazi ubaba ubani ubuyaphi kunendawo khona maybe abacala ubukela le episode abakubonanga kuleyo kuqala uNobaba Mbatha siyabonga baba igama lami ngiuDumisani Ntshangase ngokwekhaya ngikhulele ngwavuma ekhaya kithi la ngiyakhona manje kuseNewcastle angijwayele ke ukukhuluma ngendawo engangihlala kuyo before ngihlale ngwavuma kodwa ngokomsebenzi ngilapha eGoli ngibuya ebandleni lamaNazaretha kaNkuluNkulu yes ibandla lamaNazaretha kaNkuluNkulu ngokubuholi liholwa ubaba uMelusi simazi ngokuthi ubaba uMelusi kodwa formally so uwaziwa ngokuthi uRev Mpanza yes sibuye futhi sibe nobaba uNyambose kunjani se siyaphila kakhulu baba ngibonge kakhulu ithuba ngithe nje cha angikuhloniphe yes uma ungicela ngumshumayeli wasebuhleni ukuba ngizophendula imibuzo ofisa ukusibuza yona namaNazaretha kababa uMelusi la kodwa ke ngizokuveza lokho ukuthi lapha ekuhleni bamaNazaretha sabekela umthetho ukuthi asivumelekile
ukukhuluma nabantu abasuke behlubuke ekuhleni. Kunezathu ke eziningi ke zalokho. Kodwa ngithe ngoba bengizochaza nje into eziningi ngijwayelane nawe ngasikhathi kuleya episode ngizochaza indaba kaMbatha lo begibela kumaNazaretha. So the time usungicela ke manje ukuthi ke ake ngizokhona imibuzo nayo ngamaNazaretha lawa aholwa uMelusi uMpanza bese uba lamaNazaretha aholwa uNyasi. Ngabona kufanele ukuthi ngikuhloniphe ngilalele lapho. Yes. Ngaphandle ukuthi siye kude maybe to brief ababukeli bethu sikele namaNazaretha angafani la. Yebo igama lingaba lilodwa lokuthi uNazaretha but kunama difference azoba khona. So but before ukuthi siye lapho sizocela ukuthi basilekelele abaholi bethu esihleli nabo phakathi kwethu. Ngizocala ngawe baba Ntshangase. KunamaNazaretha onyazi, kunamaNazaretha ngoba usho ukuthi namaNazaretha kaNkulunkulu. Just to make ababukeli to be aware ngokweside lakho noma ngokwesystem okholelwa kuyo. Umuphi umehluko phakathi kwenu namaNazaretha onyazi? Ngiyabonga kakhulu. Yes. Njengoba bese ngishilo ukuthi ngiphuma ngaphansi kwebandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ibandla eliqaleke ngokomyalelo wengelosi ngo 2010. Kodwa ngaphambi kokuba ngingene kumyalelo wengelosi ngizothi nje liphume ebuhleni. Okay. Sekusele nje isikhathi esincane ukuthi inkosi uThingo ihambe emhlabeni. Uma liphuma ke kwase kunezinto eziningi khona siyaye sithi ke kusekhaya elikhulu. Yes. Ngoba kusekhaya likaNkulunkulu. Kodwa ziningi izinto ezihambe zahamba zenzeka khona singakaphumi. Yes. Kufaka phakathi kokuthi uShembe umprofeti oqala ukuNazaretha. Yena wayesifundiswe ukuthi uyisikhonzi senhlupheko. Uyinceku kaJehova. Yes. Kufakazela lokho ngizofunda isihlabelelo 60 ukuthi kusho yena uShembe. Usihlabelelo 60 esabhalwa uyena uShembe engikholwa ukuthi umshumayeli unaso naye. Yes. Sithi wabakhumbula abantu bakhe abanquluzi sobala. Wabathumela inceku yakhe ngoba elungile. Uverse 4 isihlabelelo 60. So kwase kuba khona ke into ethi amaNazaretha anoNkulunkulu. Okay. Osemhlabeni. SingamaNazaretha kaNkulunkulu ke lokho sakweshwama sisekhona. Okay. Ebuhleni siyakweshwama namanje. Ngaphezulu kwakho konke lokho kwaphinde futhi kwaba nomkhuba wokuthi amaNazaretha sekayihlanganisa nemicimbi uShembe ayichitha. Imicimbi efaka phakathi ukuhlabela amadlozi. Okay. Lokho kuhlabela amadlozi kwenza ukuthi sibone ukuthi ungazi uthi lo nkulunkulu esamfundiswa umprofeti uyazaShembe sesiyamhlubuka. Yes. Ngoba uma uzofunda inkulumo yakhe umprofeti ayishumayela ngo-1927 umprofeti wayethi emzini waseGospel ngizofunda nje phakathi nendawo uthi kwamanye amazwi akhe ngenzela ukuthi ngibe mfushane ngeke ngiqale ekuqaleni. Yes. Uthi ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando labo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Akubi lokho kuJehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni ukwedlula uThixo. Funa niduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo mayelana enginiyala ngawo nenayala ngawo kuMatthew 10 verse 37. Uthi ke uShembe nizile emthethweni wayizolo ukuthi aniseya ukuwakhonza amadlozi. Yes. Nomthetho othi
anisahlangani nabafowethu abenza okunjalo ngoba abenza okunjalo bayisinengiso bayanengeka kuJehova. Kwaba khona kababuzayo ukuthi hawu nceke yenkosi, babembuza ke ngenceke yenkosi hayi ngoNkulunkulu. Futhi angeke sisabahlabela okhokho bethu na? Waphendula uShembe wathi, bantwana bakanhliziyo, okwenu kuhle ukuba nibanikelele eLatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni. So thina ke njengebandla lamaNazaretha kaNkulunkulu sabuyela ezimfundisweni zikaMprofeti. Imfundiso kaMprofeti ithi sigcina umthetho kaJehova njengoba asiyala ngenceke yakhe uMose. Ngizofunda ke ukuthi wakusho kuphi lokho uShembe. Wakusho ngokwesihlabelelo esasisebenzisa sesekhaya elikhulu kwakuverse 3 no 4. Kodwa ngoba lesi sihlabelelo esedithwe NCG ngizothi uverse 13 no 14. uShembe ke lapha uthi, mesabeni uJehova zukulwana ngezukulwana, nigcina imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceke yakhe uMoses, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayi kuyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. So kuverse 25 walapha uthi, bandla elithobekileyo nelihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba, umenzi makavume ukuguqa kwethu nokusithoba kwethu. Amen. So thina akukuningi esakwenza ngaphandle kokuthi sabuyele emfundisweni kababa mkhulu okungumprofeti. Okokuqala leli bandla noma liholwa ubaba Melusi kodwa akusile lakhe. Uthi ubaba Melusi elika Jehova umenzi wezulu nomhlaba. NoShembe wayesho njalo. Kusho ukuthi sibuyele emfundisweni. Uthi ke ubaba Melusi uma esifundisa uthi akufanele sihlabele amadlozi. Asiwahlabeli ngoba uShembe wayesho njalo. Uthi kukhona nenye ingxenye engicabathi uma siqhubeka ngizoyikhuluma leyo kuyeza ngomini. Amen. Ngizoma lapho okwamanje. Ngiyabonga. Siyabonga. Baba Nyamboze, ngicela ukuthi maybe uchaze kulombuzo sibuyele kuwo lo mbuzo lo. Angeke nginibuze imibuzo engafani ngoba nibabili ningamaNazaretha. Ngizobuza ukuthi maybe ngokwenkolo noma ngokwesystem yobuNazaretha abonyazi yini enihlukile ngayo kunalamaNazaretha lawo. La thina bonyazi la ekuhleni bamaNazaretha umehluko omncane kabi. Ngizocela nje ukungifundele nje ngamabumo incwadi kaMarko 7:7 khona kuzozwakala kahle la. Marko 7:7 sithi ungena lapho bese siyaqhubeka. Okay, sifundele lakho ngoba awufundele lelami because lelami ayi leli safuna sicoca kabanzi. Angithi onke amaBhayibheli gift azalwe kuleli. Angithi uyabona leli eqaleni lithi uJesu wahlala emzini leli. Kanti leli liphatha lithi wahlala edolobheni. Uyabona? Okay. Leli lithi gcina uSabatha libe ngcwele. Leli niliphatha lithi gcina usuku lwenkosi. Into eningi labhalwa amaqila ayifihla imithetho zathi bangawabona amaqiniso. Okay. That's why sisebenzisa leli thina singamaNazaretha. Sizoyithinta ngelinye la. Okay, so ithinta ngelinye la ngaba. Okay, uthi ngifunde incwadi kaMark. Angifundele uMarko nje 7:7 inkosi uJesu ikhuluma la. Okay. Sifunde incwadi kaMark 7:7. Yeah. Konje le incwadi izobichaza No, ngifuna nje usizwe maqondana nabantu abangasekho. Okay. Incwadi kaMark 7:7. Yeah. Bangikhonza ngeze. Uthi uJesu ephikisana nenkolo eyayithi abantu abangasekho into engenamsebenzi. Bangikhonza ngeze. Qhubeka. Befundisa izifundiso ezimiyalo yabantu. Bafundisa izinto ezimiyalo yabantu. Qhubeka. Niyeka umyalo kaThixo. Niyeka umyalo kaThixo. Nibamba imvelo yabantu. Nibamba imvelo. Ukuhlanza izimbiza. Ukuhlanza imizimba abantu bageza imizimba bebe clean. Njoba si clean nje bafaka otaya. Nezindebe. Nezindebe. Nezinye izinto eziningi ezinjalo niyazenza. Qhubeka.
wathi kubo nembala niyachitha umthetho kaThixo nembala nina niyawuchitha umthetho kaThixo ukuba nibambe imvelo yenu ukuba nibambe imvelo yenu qhubeka uMose wathi dumisa uyihlo nonyoko uMose wathi akadunyiswe uyihlo nonyoko nokuthi othuka uyise nonina nomuntu othuka uyise nonina umkhulu wakhe akasekho umkhokho wakhe akasekho inkinga leyo makuthiwa dumisa uyihlo nonyoko ngeke kuphela ukuthi ubaba wami wafa fanele ngithathe inkomo lapha ngimkhumbule ubaba kodwa nina nithi uma umuntu ethi kuyise nonina kodwa uma umuntu ethi uyise nonina qhubeka kuyikrobhana lelo gama liqonda ukucacisa uma umenzela into lo muntu ukuthi umnikelo ukuthi uzama ukunikela ke mhlawumbe ukuhlaba noma imbuzi noma inkomo noma uthatha umnikele nasesontweni ukunikela nje kuyi kodwa le gama ithi krobhana kwabhala isigebengu lapha lafihla iqiniso igama ofanele licacisa ukuthi umuntu awukwazi ungamnake noma sedlule emhlabeni yamnaka kwalotshwa ukuthi udumisa uyihlo nonyoko qhubeka baba lokhu engikusiza ngakho qhubeka ningabi nesivumelwano ukuba nenzele uyise nonina utho funda kahle ningabe nisamvumela nina umuntu nina nibe usho njalo uJesu nina nibe nisamvumela umuntu qhubeka nenzo izwi likaThixo libe yise awubuyele lapho gift ukuze sisoswana nenze izwi mana thanda ngena lapha anibe nisamvumela umuntu enzele unina noyisa utho yes ningabe nisamvumela umuntu ukuba enzele uyise nonina utho uJesu wayehlaba lo qhubeka nenze izwi likaThixo libe yize ngemvelo yenu enifundisileyo lezinye izinto eziningi ezinjalo niyazenza awumeke baba bayiqhubekela nje ekhaya engiqonda ukuveza la ngicela ukuthi lento uyizwisise kahle amaNazaretha onyazi lwezulu namaNazaretha aphethe ubaba uMpanza uMelusi ngapha awasinto oqala wegift amaNazaretha ahlubuka laphana ekuhleni bamaNazaretha kusesekuphakameni kwahlubuka uPetros Mnqayi wahlubuka wokhanda ibandla lakhe lelo bandla angeke ulikhombe namhlanje wabuye lapha kwahlubuke uIsrael Mbonamba owagcina sekhanda iyoni wabuye lapha kwahlubuka uNombunda uMamthembu camera step asicubeke baba kwabuye lapha kwahlobuka uNombunda uMamthembu naye wathi uShembe kwabuye angazi noma ngaqhubeka baba kwabuye lapha kunabantu abaningi abagcina lapha bephuma behlubuka bekhanda izinkolo ngeke ngize ngibabale ngoba mangibabala la sekufana ukuthi ngiyabahlasela sekufana nokuthi ngiyabasukela sekufana nokuthi njengamanje ngiwumuntu obadelelako ngakho ke ubaba uMelusi mina engikhala ngakho ngikhaliswa ukuthi ukuhlubuka kwakhe ekuhleni ngathi kuyonakala izogcina lento ingasaphuma emhlabeni uhamba kahle ubaba uMelusi engikhala ngakho mina ukuhlubuka kwakhe ekuhleni ayokhanda ibandla lamaNazaretha athi akaNkulunkulu ngikubona lokho kuyiphutha kungesile iqiniso ngalezi izathu uShembe mhla isuka entabazwe esala wathunywa yizwi likaNkulunkulu uma amaNazaretha asekuhleni bese ku wrong ngawo mase ku umpanze sebona khona into wrong ngawo bekufanele kungafiki ingilosi okuthiwa uhlaleleni bekufanele kusuka uNkulunkulu lo ayithuma uIsaiah Shembe kuba uyena othi impanza yenza lokhu manje umpanza ngicela ungilinde baba ngicela ngizokunika ithuba lokuthi uphendule ngoba ngiyengidedela umuntu elokhuza umbuzo enginawo ke nanko
ngibuza ukuthi ubaba uMpanza uMelusi ngoba uNazaretha buhamba nomphongolo wesivumelwano uNazaretha obaqala uShembe umqalo wendlela kuze kube namhlanje bunomphongolo wesivumelwano lapha kuMelusi awukho umphongolo wesivumelwano okwesibili uMelusi weqe kanjani amazwi omprofeti uma umprofeti lapha ethi vusa omunye endlini yami ahola abantu bakho umphatha umgcobe ngamafutha kwenzeka kanjani yena ngoba phela ubiza esinye isibongo kwenzeka kanjani yena angene endlini kaIsaiah Shembe okwesithathu ngoba uMelusi njoba kulotshiwe lapho yonke iminikelo nizoyiletha kuJehova ekuphakameni akakuyamukela uma ningagcina usuku lesabatha ngoba ubaba Melusi akasikho ukuphakama umukela yipi iminikelo umphongolo kawukho and futhi okwesibili asikhulume inkinga ekhona asikhulume ngeNCG no ngizokunika ithuba uphendule ngicela ungilalelisise kahle asikhulume ngebandla okay ngikhuluma ngebandla ngithi mina ubaba Melusi lalela la kuchazela ubaba Melusi inkolo yenu manje lapha incikela ngilalele baba ngizokunika ithuba uphendule and ngiphinde ngiphendule ukuphendulako besivumelene gift okay asiyenze kanje babu Nyambosi okay ngiyacabanga ukuthi isikhathi sizokhona ukusiwonga asiyeke unyazi asiyeke ubabu uMelusi asikhulume ngenkolo ye-NGC yini igama la iphelele ibandla lamaNazaretha kaNkuluNkulu angithi lokho engikushoyo imibuzo engizothi bayiphendule ngizodedela manje iphendule uma futhi ukumphendula kwakhe kunganele uzongena ubaba umfundisi uNtuli alekelela phendula akunayo inkinga lapha okay ngicela ukuthi singalahleki ku context because sibalekela indaba yokumention abeholi bangekho so ngoba sicela ukuthi abaholi masingaba mention singabe ukudescribe asikhulume ngekhozi la sikhuluma ngenkolo yeNGC kuhle ukukhuluma ukuthi iNGC ayenza ukuthize ayenza ukuthiza but just sibalekele sihloniphe igama lika Rev Mpanza yes okay ngiyabonga ake ngibekeke lapha angazi noma imibuzo yami eminye yasenizwileni okwesibili engibhekene nakho la kumaNazaretha ahola uBabelusi akhuluma wona ngomprofeti bese zokhuluma ngani ngoNkulunkulu uJehova uShembe lo owumoya lo engicabanga ukuthi ubaba uMelusi esewumvangeli lapha ebuhleni bamaNazaretha wayekabone ma uShembe noma inyanga izulu noma ubani uma uShembe sindisa umuntu bese ethi thina aboShembe wayeqonda ukuthi kusho ukuthini kodwa manje ngibona mina la kumaNazaretha kaNkulunkulu uShembe owumoya usefile usebulewe sekuphakamela umprofeti sekuphakama amaNazaretha kaNkulunkulu uyashiya umoya ngiyakhalaza lapha lezi zinto engisho ningizwe kahle bafowethu hayi ukuthi ngiyaxeka ngibuza izinto ezingaphakathi kimi and wonke umhlaba uyayibuza futhi ngalokho ngoba baningi abantu ababukayo baningi abantu ababuka ukuthi ha uMelusi wenzani manje no hayi ukuthi ngiyaxeka akukho futhi lapha ngimthuke khona mina ngibeka izinto nje ezisobala ukuthi ngicela impendulo zazo bese ngibuya ngiyiphendula futhi impendulo zenu siyabonga babu Nyambosi babu Ntshangasi besisegcile endabeni yamadlozi ngicela ukuthi nayo uyi-highlight indaba yamadlozi ngoba ubaba ulifundile iverse ulizwile nathi silizwile ngizozama ukuphendula nje ukucacisa ngokweposition yebandla likaJehova elaqalwa umprofeti waIsaiah Shembe yes angeke ngize ngigxile kakhulu ngokwebandla lasebuhlini ngoba umqali waleli bandla kwaba umprofeti waIsaiah Shembe and uma eqala leli bandla ngokusho kwakhe wayeqala ibandla likaJehova yes so ngizokhuluma ke ngokweposition kamprofeti waIsaiah Shembe efundisa ibandla lamaNazaretha emhlabeni wonke okungukuthi thina njengebandla lamaNazaretha kaNkuluNkulu sihamba eyimfundisweni zakhe ngizoza ke nala ekuphumeni kwabantu nokungaphumeni kwabantu ngizoza nakhona bephuma ekuphakameni lento umprofeti uyaqhubeka ngizoqhubeka kule nkulumo kamprofeti ngoba uthi ufunda uMark 7 angazi ke noma belikhuluma ngabantu abafile yini
noma belikufundisa ukuthi abantu bangalahla abazali babo ukuthi umthetho vele okhona lowo ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze kwande insuku zakho ezweni. So angazi ke noma leli verse belifunda liqonda ukuthi kufanele uhlabele amadlozi kodwa uma liqonde ukuthi ihlabele amadlozi kusho ukuthi uShembe ngalesikhathi athi nigcine imithetho ayiloba ngenceke yakhe uMose. uShembe angazi noma sesiyamphikisa yini. Okwenza ukuthi ngisho njalo ukuthi uma ethi sigcina imithetho ayiloba uJehova ngenceke yakhe uMose. Uma sibheka la kuverse angazi ngizothi ake ngithi nje kukhona leli verse elithohlabela abanye uNkulunkulu benginalo lapha nje few kodwa ngiphatheka kabi ayisasho Exodus 22 verse 20 ushe ngilalele I'm directed to Exodus 22 verse 20 yes by umprofeti uIsaiah Shembe ngoba uthe mesabeni uJehova maNazaretha nigcina imithetho yakhe ayiloba ngenceke yakhe uMose. Ithini ke lemithetho? Exodus 22 verse 20 ohlabela abanye onkulunkulu ngaphandle kukaJehova yedwa uyakubhujiswa nokubhujiswa. Yes. Uyaqhubeka uDeuteronomy 32 verse 17 iwona ke uthi bahlabela amadimoni ngeke ke ngikusho lokho. Kukhona lento ekhona ebandleni lasebuhleni yokuthi benze ngathi abasizwa kanti bayasizwa. Thina asikase sathi abazali bethu bangamadimoni. Futhi ngeke sikusho lokho. Yes. Ngoba leyo nto sayifundiswa uShembe ukuthi abasiya amadimoni. Uthi ke uShembe ngizofunda la. Isihlabelelo leso. Amazwi kaShembe lawa abhalwa phansi. Uthi bantabami ukufika kwethu kulomhlaba kwaba ukuzokhulula amathambo alele othunini lomhlaba. Nemimoya yawoyihlo entuntayo eyayihlala emathunjini njengeyezinyoka. Sesifikile thina boShembe oyihlo bavuke emathuneni bahlabelela bathi kade sasivalele deda singene simkhonza uJehova namhla vuliwa masango. Sasizonxusa ukuba bageze bathethelele izono bangene emzini ongcele. Namhla ilowo nalowo akanxusele uyise nonina ukuba bakhunjulwe ekudingisweni babuyiselwe ideni elingumoya wakhe ethempelini elisha. Kusho uShembe usifundisa ukuthi sixhumana kanjani nabangasekho. Uthi kasibanxusele kuJehova ukuba bagezwe. Mana ke mfowethu ngiyacela le ncwadi uma sikhuluma ngayisebenzisi ngoba asiyisebenzisi ekuhleni iyohlelo. Ungcono sithinta iBhayibheli nesihlabelelo phela la khona into eyikashembe angilwi nayo kodwa ngoba thina sinayo le isibhalwe ubaba uMelusi kanti thina sikhona ukubhalwa umprofeti Isaiah Shembe la ngiyacela futhi la ongcono ufunda isihlabelelo ungene eBhayibhelini kwanele ngoba lokho kufaka into eyenziwa uShembe lo ncwadi engapha angiyiphikisi kodwa angiyiphikisi ake ngibuze ngoba akubi ukuthi uyithola ukuthi kukhona ulwazi ongenalo. Kodwa ngifuna ukwazi nje kuwena inyamboso ukuthi uyazi yini ukuthi kukhona amazwi kaShembe anje noma kawazi. Akhona impela amazwi kaShembe mawuzowafunda la. Mawuzowafunda la. La wakhulunywa la wengwafunda la wake wawezwa yini. Uyabona mawuwafunda la ngizowezwa la. Lapha ngiwezwa la. Ngoba kunezinto eziningi enamajika la kanti uma wafunda isihlabelelo sizozwana hayi kabi mshumayela lesi sihlabelelo siqukethe izihlabelelo hayi intshumayelo angithi uyezwa mfowethu lapho ukuthi uthi uShembe la
vusa omunye endlini yami ahola abantu bakho ngifuna ngisasemadlozini ngiyeza kulokho ulenzile iphuzu likavusa omunye ngizoza kuhlo uthe ugift ake ngiphendule kule yamadlozi nakho akukunike ithuba ke yes so uShembe ke uma efika ezosifundisa uthi kasibuyele emthethweni kaMose and mina bengifunda amazwi omthetho kaMose ngiwafunda kule ncwadi ukuthi ohlabela abanye onkulunkulu ngaphandle kukaJehova uyakubhujiswa nokubhujiswa and le ncwadi oyifundile iyaphambana nenkulumo kaJesu ethi othanda uyise nonina ngangifanele mina ngakho ke uthi uShembe singaduki bese sithanda abazali bethu njengoyihle bese lokho kwenza ukuthi sibakhonze so uShembe owasifundisa ukuthi akufanele sihlabele amadlozi lokho wayekuthathela emthethweni kaMose yini idlozi idlozi ngiphendule lapho nje ngokwe general understanding umuntu ongasekho emhlabeni onhloboni umuntu ongasekho emhlabeni kodwa onhloboni angithi idemon siyalazi ukuthi inhloboni kukhona i-definition yesiGreek ethi moya yabantu abangasekho isuke define isiGreek kodwa ngokosiko lokwaZulu idlozi umuntu oyisihlobo sakho sowahamba uShembe usifundisa ukuthi umuntu oyisihlobo sakho osowahamba akalona idemon usewumoya kodwa awuvumelekile ukuxhumana naye directly ngoba usuku usukhonza amakhosi amabili inkosi esinayo thina esayifundiswa uShembe nenkosi ilanga yak-emphasize uJehova kuphela ngizokwedlula ngoba lento sengiyichazile ake ngibuze ake ngidlulele kuloko kwesibili yes leyo ukuthi vusa omunye endlini yami good okokuqala uShembe wayethandaza yini ukuthandaza nokuthandaza yini mehluko wayethandaza wayethandaza praying uthi uShembe vusa omunye endlini yami ahole abantu bakho uma wayithandaza kwenzeka kanjani ukuphatha inkosi lakhe cha ngifuna lokho ngicela ichubeke singangena nemlomeni yes vusa omunye endlini yami ahole abantu bakho ngomthandazo wayo inkosi kusho ukuthini ke manje uyathandaza uyacela esezohamba emhlabeni uma umuntu ethandaza kuyenzeka umthandazo wakhe uphendule kuyenzeka ungaphendulwa kuyenzeka uphendulwe ngendlela athanda ngayo kuyenzeka uphendulwe ngendlela abe ngayilindele kodwa kwakuphakathi kukaShembe noNkulunkulu lokho kwakwenzeka sekwenzekile ke konke lokho akubanga umthetho wobuNazaretha kwaba umthandazo wayo inkosi ngedlule kulokho waphenduleka inona lo mthandazo yebo waphenduleka ngoba umholi owaba khona ngemva komprofeti inkosi langa okwakuyingane ngokuzala yasendlini yomprofeti emva kwaloko kwaba khona inkosi inyanga yezulu okwakuyingane ngokuzalwa esuka ekhaleni likaMprofeti ngizophinde ngibiyele akusiwo umthetho kwakuwumthandazo umthandazo wayecela uNkulunkulu leso sicelo safezeka uNkulunkulu kufana nokuthi uNkulunkulu akaqeda ukudala namanje uNkulunkulu usasebenza so uma kuhamba isikhathi kwafika lapho khona lezi zinto bengiyibala ukuthi ebandleni likaNkulunkulu ziyenzeka kwase kuqhamuka isikhathi lapho khona uNkulunkulu ethi
ethumela inceku yakhe ukuthi ivuse ibandla lika Jehova. Lokho akusiyinkinga. Ukuqhubeka lapho, ukuphuma ebuhleni. Kukhona lento othi uphuma nesivumelwano. Uma uphuma nesivumelwano. Kukhona into enjalo umphongolo wesivumelwano. Okufanele ukuthi uphume nawo. Angazi ukuthi nalokho akusumthetho. Izimo kayifani. Uma ishumayela inkosi ilanga ngelinye ilanga ithi umuzi wasekuphakameni, umuzi wamaNazaretha singawushiyi singawuvikeli, siuvikele. Uma siphume ekuphakameni siyoba yini? Kodwa mina nawe njengoba sihleli la siyazi ukuthi umuzi wasekuphakameni wahamba wanqwahwa abantu. Angifuni singene lapho okwasekuphakameni. Cha, ngiveza nje umlando, asikudiscuss, ngiveza umlando. Ukuthi kune incidents enjalo. Okay. Ithi inkosi inyanga yezulu uma ngabe iphuma ekuphakameni. Ithi uma ithola ukuthi sekunqwahwe nomuzi ngeke ikwazi ukungena. Abaphikisana nobuholi obabukhona ngaleso sikhathi. Ibuya kwaZulu. Ithi abafuna uNkulunkulu abalandele abangangilandela. Inqwaba yamaNazaretha alandela inkosi inyanga yezulu. Kwase kwakhiwa umuzi wasebuhleni. Ake siza umprofeti ukuthi uthini yena. Ngoba umprofeti kwakona lento eyenzeka. Umprofeti ngelinye ilanga ukhuluma kuMntungwa. Inkosazane yasebuhleni eyayinkosazane. Ithi kusazofika izimpi la ekuphakameni. Uthi ngiyakuzwela ngoba uyintombazana. Awuzuba nawo amandla. Kodwa uma sekufika izimpi awocela amadoda aqinile, athatha umphongolo wesivumelwano, aphume nawo abaleke nawo. Ukuba unamandla ngangithi umbe umgodo omkhulu ufake khona. Kodwa ke ungawuthatha uyeke uphose esizibeni esineyingwenya. Uma umphongolo uncwatshwe umuntu kaNkuluNkulu ngizobeka kanjalo kodwa amazwi akhe ngiyawazi ukuthi athini. Uma uncwatshwe umnikazi, uNazaretha kabuyophela. Ushemba kashongo ukuthi mase kufika izimpi ekuphakameni niphume nenze sure ukuthi niphuma nomphongolo. Wathi uye kongcwatshwa. Wathi uye kophoswe esizibeni esineyingwenya. Kusho ukuthi lapho kwakuzoyiwa khona kokuzoyiwa ngaphandle komphongolo. So akwazi ukuba i-determining factor ukuthi uhamba noNkulunkulu uma unomphongolo. Izimo ziningi. Intaba yasenhlangakazi umprofeti wahlangana nayo noNkulunkulu. Kodwa manje ibandla lasebuhleni liya kwenye intaba. Lapho uShemba ngaso wahlangana noNkulunkulu khona ngenxa yezimo. So ibandla lase-NCG livezile izathu ezenze ukuthi siphume ebandleni lasebuhleni ebekubonakala ukuthi lingcolisa ubungcwele echithe kumthetho kaJehova nebandla likaJehova labiyela kumprofeti lagcina imfundiso zikaMprofeti lagcina ubungcwele. Baba Unyambosi. Baba. Yeah, sekuyisikhathi sakho manje. Ngiyabona amaphapho ayakhuphuka ayehla. Hayi awakhuphuki. Yes. Ngilalele kodwa manje indlela engifuna ukubeka ngayo umshumayeli ngizomphikisa. La. Yes. Ngiyamphikisa la uma sikhuluma ngendaba kamqalo wendlela. Akhi sivumelwano. Isivumelwano umthetho waso. Umphongolo isivumelwano. Umsebenzi waso nje munye. Ukuthi uNkulunkulu uma ngabe ezohlala kubantu usuke ezothatha indle yodwa njoba lapha eBhayibhelini wawukhona umphongolo isivumelwano wathatha indle yodwa yaba ngabalevu bephuma endlini eyodwa bonke abaprofeti bakaIsrayeli. Mangabe uNkulunkulu ke ethuma umprofeti Isaiah Shembe wamthuma amaqede ingakho abantu abaningi abahlubuka lapha bese bekhanda izinkolo ezinye izinkolo zabo zingachumi zingagcini ngempumelelo bese ukuthi inkolo le ephethwe unyazi ilokhu iqhubekile udla umhlaba. Inkinga enkulu isekutheni ukuthi ngiyoba ngisho mina ukuthi ulokuzana ubaba uMelusi angineseki mina ukuthi ukwakhe kanjani uNazaretha ngaphandle komphongolo. Okwesibili
weqa kanjani ezwini lomprofeti uyachaza nje la kodwa manje lo uphikisa into ebhalwe phansi ngoba ngempela umprofeti wayengathandazi la umprofeti wayibeka ngqo ngoba waze washo ukuthi inyama yakhe ikhathele umoya wakhe uzovuka embatha inyama entsha kwaphakade bengizelwe nanini ngiyoba khona wayesethi vusa omunye endlini yami umgcobe okwesibili inkosi ilanga yayihlaba lapha ihlabela olokhuzana umsebenzi kaNkuluNkulu uma kuthiwa khona umsebenzi okuthiwa wempepha umqalo wendlela ubekwenza lokho hayibo bese kuzothi inkosi inyanga izulu ziyahlatshwa inkomo njoba kwakuhlatshwa kuhlatshelwa amadlozi no akuhlatshelwa amadlozi suke kuumhlabelo kaNkuluNkulu okay ongcwele okwesibili ngelilanga ubabilanga uthi ubabilanga mina nginayo ngisho ivideo lapha uthi ubabilanga mina ngike ngicela kugogo wami mina uMahadebe angazi noma why wrong yini uthi ngike ngithandaze mina ngicela kugogo wami uMahadebe ngithi gogo uyangibona ukuthi ngilambile uyangibona ukuthi nginosisi uthi wesikhathi ngibize ngisho ubaba onzalayo abantu abadala nje abagudluka eduze komuntu ngoba ngisho uJesu Christ uqobo wakwazi ukunyukela entabeni menyukela entabeni kwabonakala uMose ngapha kwabonakala uElijah ngisazoyifunda le verse uMateyu 17 verse 3 no kusho ukuthi nje ungayithatha lapha kuMarko 9 verse 2 izokubeka nje ngqo lapho kwavela kwavuka khona uMose ngapha kwavuka ngapha and futhi uJesu nje ngisho isihlala sasifungiselwe ngumuntu ongasekho so mina engakuthandi lento yamadlozi ngifuna ukuyichaza lento yamadlozi lento yamadlozi idlozi umoya ushemba akhulume ngawo lapha ya kusihlabelo sika 23 lapha ethi Nkosi bengilithulika kade ngathathathwa emhlabeni ngafaka ethembeni elihlula umoya wakho uthi amandiki namandawo ikhona ukufa kwabezizwe uyabona inkosi yamaNazaretha njengoba sinawo lapha thina kusa wonke umuntu ogula ko lapha kushembe ngizokuqalekusela umuntu oza ngakwazi ukuhamba eqhutshwa ngenqola afika sukuma onyazini lapha kusa umuntu lapha onedemoni lifike liphuma onyazini lapha kusa umuntu lapha oyisangoma umuntu oyisangoma meza lapha onyazini suka lo muntu engazela ukuthi ungena nje mhlawumbe ukuthi ungcolisa ibandla kunomthetho wakhona lapha kunabashumayeli kunomthetho wakhona ukuthi okay lo muntu kanje uyavalwa bese eba nendlela yakhe yokubika ukugula kwakhe ukuze kulashwe ngoba idlozi sokuumuntu osuke uthola ukuthi endulo kade ephethe ikhwama zobunyanga lezi ikhwama zobunyanga isebenza ngorongi mhlambe ekwazi ukuthatha izulu adumise abulala omunye umuntu mhlambe ekwazi ukuthatha kahle idlozi umoya omubi ubunyanga lobu obebuthakatha uyabona so manje ngisho ukuthi ke umuntu ongasekho ubaba wakho no nomkhulu wakho nogogo wakho bahlambulukile labo bantu baclean nje phambi kwakho awukwazi labo bantu wena ukubacwasa ngoba ngisho uNkulunkulu ehlasela uMose phansi kwesihlahla wafika uNkulunkulu wathi Mose ngiuThixo kayihlo mina Abrahama noIsaka ezomtshela ihlahla sevuthi uyabona uNkulunkulu idala zomuntu akayishiyi kahle bangathiwa hayi nginike lithuba nginike ngiqede ukunika ithuba la phuzu bayahlatshelwa yini ngenzela ukuthi uma soqedile uyiqede yonke abalahlwa bayahlatshelwa lalela ke ngizokubeka nje kuqonde nje finish umuntu ongasekho emhlabeni ngisho ingane yaphuphuma esiswini iyahlanjululwa igezwa ngosiko lwethu ngisho uJesu lalela mhlambe futhi kuzokudida kancane ngicela ngamabomu ukufunde nje la ngicabanga ukuthi ufunde lapha kuLuka uthole uJesu ukuthi uJesu mhlazana enyukela ngicela umphuthumise isikhathi sihamba ufuna aphendule lo Luka 2:22 awungishambele nje lo ncwadi ungithi nje Luka 2 lapha ulukhu ngaleko Mateyu la sifunda khona siveza ini uJesu ehlabela amadlozi noma ngifuna ukubekela isithombe konke ufuna ukuvezela yona ukuthi akusikhona umhlatshelo ukuhlabela umuntu usiko lolo lwasekhaya akuwona umhlatshelo wama ngoba ukuhlabela amadimo lonto efundwa la ukuthi ungabahlabeli abanye uNkulunkulu ngapha kwakukhunywa ngabantu kwaIsrael ababekhonza iThixo ukuba nje mfowethu ngingavele ngithathe nansi icamera nje ngiyenza isithixo noma ngithathe iringa lo kaMshumayeli njengoba futhi la endlini ngixove ngikhande udoli bese siguqa siukhonza akekho ngazi ukuthi uNebukadnezar wakhanda isithombe abantu abaguqa kwakhunya ngesithombe kwangakhulunywa ngomuntu othunywa uNkulunkulu
ngoba uNkulunkulu wayekwazi ukuthi Mose ngizokwenza uNkulunkulu wena. uLuka 22 Luka 22 verse ngifuna Luka 2 verse 22. Luka 2 not chapter 22. Not 22. Luka 2 verse 22. Okay. Konke ngifuna ukuyiveza nje kancane. Luka 2 verse number 22. Nakho Seziphelile izinsuku zokuhlambuluka kwabo ngomthetho kaMose. kwakuyini lo kwangelona usiko lolo. Bamisa eJerusalem Bamthatha uJesu bamyisa eJerusalem. ukuba abekele enkosini. Ukuba bamenzele into ethile enkosini bambekele. Njengokulotshiwe emthethweni wenkosi ukuthi Njengokulotshiwe emthethweni wenkosi ukuthi abesilisa bamazibulo abesilisa bamazwi bayakuthiwa abangcwele benkosi. kodwa abangcwele benkosi. Nokuba banikele umnikelo njengokushiwo emthethweni wenkosi ukuthi qhubeka amahobe amabili amahobe noma kwakuzinkukhu ezimbili amavukuthe mana Yes. kwakuzinkukhu ezimbili lezo amahobe amabili namavukuthe uJesu wahlatshelwa izinkukhu eziwu4 kwangekhona ukuthi sebenza umhlatshelo ongcolile lapho babegcina usiko lwasekhaya nje lumile gelekeqe ngeke uzulwenze lutho umthetho kaJehova umile gelekeqe futhi umthetho kaJehova awuhlangani nosiko lwasekhaya kuphela amasiko ahlukene wona khona isiko khona umkhuba ke ilezi izinto ezingafuneki ukuthi senze zonke into engalungile into engcolile ukuthakatha usebenzisa imithi senze idlozi ngomkhuba no kunomehluko umkhuba nosiko usiko lusemthethweni nje manje mina sithatha usiko bese silwenza like engathi usiko elokudumisa uNkulunkulu uNkulunkulu uyayekwa manje akakhonzwa uNkulunkulu akekho umuntu bakuthiwa yisabatha ongaye esabathweni eyokhonza uJehova ungena ekseni azokoshona ilanga ekhonza uJehova kodwa usiko alifuni sabathi into ongayenza usho phakathi nezinsuku mawenzela umkhulu wakho ngoba noJesu wenzelwa ayisili ihlazo lento le ayisi umhlaba manje laba bayibeka njengento engathi manje umhlatshelo kuhlatshelwa amadlozi ungabi nabanye laba babe khonza ithixo ngqo ngempela kuba ungathatha ugodo ulibeke lapha ulikhonza babu Ntshangasi ngiyafisa ukuthi before sivala singashiya ababukeli bethu balenga ulifundile iverse lapho uNkulunkulu ekhuluma ngamadlozi ngifisa ukuthi before singakaye kude ingani nithi uShembe umprofeti ningathi uShembe nguNkulunkulu ngikufundile lokho kusihlabelelo 60 ukuthi kwasho yena wathi wabathumela inceke yakhe asisivule ngoba usiphethe ngoba kube ngathi sifunda into engekho ziningi lezincwadi zakho babu Ntshangasi ziningi lezincwadi zakho ya zizobaningi ngoba into enhle ukuthi uShembe njengabaprofeti abaningi abaseBhayibhelini ngenkathi ekhona i-message yakhe wayethunywe uNkulunkulu wayibhala phansi yes ngakho asikwazi ukuthi siyisusele nje uShembe sekhona emhlabeni wabhala ihlabelelo ezu 219 so imfundiso yethu yonke ilele lapho ngizobuyela kusihlabelelo 60 noma ziziningi ezinye lapho ekhuluma khona fana nokuthi umuzi wamaNazaretha lapho siya khona ukhanya ngaphezulu kwelanga nenyanga umkhokheli wakhona munye uJehova inkosi enamandla usihlabelelo bani lokho usihlabelelo 10 so leyo nto leyo ikutshela ukuthi uyedwa uNkulunkulu bengikufundela la kusihlabelelo 60 uthi bongani uJehova ngoba elungile uverse 4 uthi wabakhumbula abantu bakhe abanqulu zisobala okusho ukuthi abantu babegqoka inqulu zabo zibe sobala wabathumela uIsaiah inceke yakhe ngoba elungile ngifuna ukuaddressa izinto ngoba siphambi kwabantu la yes konke ubaba asakukhulumile ngiyavuma umzali wakho akalona idemon kodwa njengoba kusho kumahubo 106 kuthi bazihlanganisa noBalperiori badla okuhlatshelwe abafileyo bamcunula ngezenzo zabo uJehova kwabhoboka isifo phakathi kwabo
Lencwadi ithi babedla okuhlatshelwe kwabafileyo. Kwase kubhoboka isifo phakathi kwabo. Incwadi yamaHubo le. So asibo uShembe wasifundisa ukuthi uma kukhona esibakhumbula ngako bakithi abangasekho senza umnikelo eLatini ekuphakameni. Sicela kuNkulunkulu ukuthi lapho bakhona abakhumbule. uPetro kunendaba ethi uPetro wanikela wacelela umzali wakhe osekulahlweni ukuthi uNkulunkulu amkhumbule. Akanikelanga kuye, wanikela kuNkulunkulu. Akwazi ukuthi umzali wakho ebeboshiwe isiboshwa uphinde uye kocela esiboshweni wayebuza lokhu uShembe ukuthi bantu abami uma isiboshwa siboshiwe usicelela kubani inkululeko na? Baphendula abantu bathi usicelela kuyinkosi yenkantolo noma kuyinkosi yomthetho. Uthi nani ke bantu abami anikwazi ukuthi nicelela abazali benu kubo ukukhululeka kwabo. Le ncwadi ayifundayo ngoJesu ukuthi wasi uyahlambuluka. Ngiyajabula ukuthi ikhona into yokuhlambuluka isekhona namanje ekhaya elikhulu. Vele kuumthetho kaLeviticus obhalwe kuLeviticus ukuthi ingane yomfana emva kokuba isizelwe ngesikhathi esithile kufanele besiyiswe ebandleni iyohlanjululwa. Uma unikela kumpriest ngaleso sikhathi kwakusanikelwa ngezilwane njengoba kukhulunywa ngamaHobe nje kukhulunywa ngezilwane okwakunikelwa ngazo kumpriest. Akukho lapho ukuthi khona nikela kongasekho emhlabeni. Ngilungisa lokho. Ngifuna kokunye for the benefit of abantu abangazi ngobuNazaretha nabangazi ukuthi uShembe wayumprofeti othunywe uNkulunkulu nabangazi ukuthi okuningi komprofeti umprofeti wayengafundile kodwa kwakunomabhalane wakhe. Omunye wabo mabhalane bakhe baba umfundisi wesifazane. Ngeke ke ngandi kakhulu. Wayethi uma ezoqala eshumayele noma ethandaza noma ehlabelela isihlabelele esisha ambize ukuthi akeze azobhala. So into ekhulunywa umprofeti siyazi ngoba wayibhala phansi. Asikwazi ke namhlanje ukuthi sikukhulume kusuke ingqondweni zethu sikube khona okubhalwe phansi. Ingakho ngithi thina amaNazaretha kaNkulunkulu sikushiye konke lokuxokozela sabiyela kumprofeti. Uthini kumprofeti ngesivumelwano? Na upage 70 wencwadi ebhalwe ubaba uMyandu. Ubaba uMyandu usebuhleni. Ayibhalanga ubaba Melusi usebuhleni kodwa amazwi kaMprofeti lawo. Uyayivuma le ncwadi kaBaba uMyandu uyamazi indaba kaShembe umqulu uMyandu ngithe mina ngicela baba ungilalelisise awufuni baba ukungizwa. Uyabona le ncwadi le angiyiphiki isisekelo somthetho wamaNazaretha kaNkulunkulu idalwe khona. Uyangizwa ngithini? So manje ke noma bidalo baba uMyandu kodwa mina thina ehleli inama errors. Thina sisebenza ngesihlabelelo, sisebenza ngeBhayibheli. So manje ke amana ngilinde emshumayelo wenkosi. Uyabona sakhuluma mina wasuyangena. No commenta kule. Comment ngiyamvumela ukuthi ecomment. Yes. Mina into engifuna ukukutshena yona engathi ithanda ukuba inkinga. Kuningi osekumoshakele. Kunina njengoba nithi nina ningamanesta kaNkulunkulu. Uqala ubaba uMelusi washiya kunomoya lapha osebenzayo. Uyabona ifana lento okuthiwa unyaza uNkulunkulu. Ake ngiyibeke nje kancane leyona. Leyo nto nithatha nina cha ngicela ungilinde. Angiphumile kule nto le uzobuyela ngilinde. Amfuni ukudalela lento athi yenza kakumbada ngikuthandi lo. So lento nina nithatha ni comment direct nithi unyazi liuNkulunkulu uqobo engathi bese nikhohlwa kwasho lo mana lalela ngishilo ukuthi noMose watshe noJehova wathi wena uzokwenza uThixo usuke kungamandla mana phela noJesu wayisholwa yena into edala ukuthi uShembe kuthiwa uNkulunkulu ufuna ukukutshela uNkulunkulu uma mfowethu ezokwenza imangaliso isikhathi esiningi empilweni zabantu abangamaNazaretha nabangasiwo uyayagqoka umzimba kaShembe
Fanele ngiyibeke ngisingayifihli lonto le. Uyabona nje ubona amanasi amaningi kangaka nje emhlabeni wonke. uNkulunkulu mefike ehamba uJehova ugqoka umzimba kaShembe. Kuphela. uShembe nje obehlale lihleli lapha uhlalele isimo sikaNkulunkulu. Ingakho ugcina sekuthiwa uShembe uNkulunkulu ngoba isikhathi esiningi uShembe njengomunye umusi ngapha wakwaMabasa mhla indli isha la ngaseNdwedo. Isha indlu. Beke wona amaNazaretha. Kodwa kwenzeka isimanga lapho ngoba kwakunengane ekamereni yathi masihovoka ilanga lomlilo ulo ethu uyangena uzokhipha ingane angiqondile ukulanda imanga zala ekhaya ngizama ukubheka ukuthi lo moya usebenza kanjani so ngesikhathi ke bengena la ethu uyangena kwehluleka lo kodwa kwathi ngesikade sebekhala la ekhaya ukuthi hayi kona la emaphethphethini kwathi kwenza sebekhala ngesikade mabebheka esibayeni lapha bathola nansi indwangu lapha phansi igoqile ingane mabeyisusa ingane kunefoto likababila ngaphakathi akabonwanga umuntu othatha ingane lapha emlilweni akaboni lento ngeke kuphike yabona labantu abagcwele lapha ama-millions uma ungase gift ufike nje ubuze ngamunye ukuthi wena walethwa yini la uzokutshela into yakhe ngajabula ngakhola futhi ubuze ngamunye ukuthi mina ngiqonda ukucacisa ukuthi uShembe nje obehlezi lapha esihlalweni siyazi ukuthi uwumprofeti kodwa futhi ungumprofeti nje umoya oyingcwele uma ufuna ukuzibonakalisa emhlabeni kubantu usebenzisa usebenzisa umzimba wonyazi lwezulu umunyazi lwezulu mfowethu kuthiwa namhlanje luyahamba kulomhlaba uzophuma lo moya ufuna omunye nje umprofeti washo ukuthi vusa omunye endlini yamahola abantu bakho uphinde lo moya uhlasele futhi usebenzisa umzimba uShembe nje ehlezi lapha esihlalweni sithi thina uyingcwele simguqela siguqela thina umoya owaqhamuka ezulwini lo sukumisisho lo ohamba wonke umhlaba lo oNkulunkulu lo omoya engcwele Baba uNtshangase ngifisa ukuthi ngoba ngiyabona nesikhathi sethu akusiyi topic esingayenza ngelanga elilodwa ngiyafisa ukuthi uphawule ngoba isikhathi siyashaya kakhulu siyashaya baba ngoba imibuzo yami eminingi lapha ebengifuna ukuthi angiphendule engiyibuzile ayiphelelanga imibuzo yami eminingi nayiphendulayo uyayitshekisa ngoba bengisazongena lapha kumpostoli Paul ngichaze ngosiko lolu olwenziwe ekhaya lo labathi bona ukuhlabe fanele behlukanise idlozi mfowethu fanele behlukanise idlozi ukuthi umuntu onjani fanele behlukanise ukuhlabelwa abanye uNkulunkulu abantu ababehlabela iThixo Baba Nyambosi asimnike ithuba Baba Ntshangase sizokhona ukuyivala kodwa manje ngiyaxolisa Mshumayeli qhubeka ke sanya kudedela mfowethu ukuthi uma ngikhuluma kwesinye isikhathi ngiye ngingabuka umuntu ophambi kwami and inhloso akukhona ukuthi kube khona okhulume kangcono nongakhulumanga kangcono ngiye ngicabangele uShembe umprofeti lapha ekhona ngicabange umsebenzi wakhe bese ngicabanga le platform esiyitholile nalama millions abantu okuzowenzeka babuke le ndaba bese besibona sikhuluma ingqondo yethu ezif umprofeti akabhalanga lutho phansi ukuthi akashongo lutho mana ke Mshumayeli akecele ngizolumiya kubabila awukhuluma nje isimanga esodwa senziwa umprofeti kodwa ufuna ukuyibuza kuwena Baba Nyambosi ngicela simiyeke eqhubeke ngoba ukunikile ithuba akwazi ukuthi ngikuyi platform uphinde ungidrive ukuthi manje khuluma lokho ngicela uqhubeke Baba Ntshangase ucolo kuloko ngifuna ukuthi ubaba azi nomhlaba wazi ukuthi umprofeti wakhuluma kumntungwa wathi ngelinye ilanga ithi lencwadi ngelinye ilanga ibhalwe uadvocate Mnyando okhonze ebuhleni isihloko sencwadi sithi indaba kaShembe umqulu wokuqala ngelinye ilanga uShembe wabiza inkosazana umntungwa lapha ekuphakameni wathi yabona mfowethu mntanami ngiyadabuka ukuthi uyintombazana yabona asizohambisana Baba Nyambosi uba uNtshangase uyakunika ithuba lokufunda kodwa ngicela kabuhlulwa isihlabelelo sibalekelelani okay Baba Nyambosi cha Mshumayeli angilwi nawe mfowethu Baba Nyambosi mana mfowethu angilwi nawe Baba Nyambosi mana gift ngicela mfowethu aye angithi umbatha kwenye episode lapha bemile
uyihlehlisile incwadi wafuna iBhayibheli ngoba efuna ukuneliseka ngeBhayibheli akholelwa kulo mina ke Mpumi Kuhleni ngikholela esihlabelelweni naseBhayibhelini yena uyakholela kuye lo hayi lezi incwadi ayilona iBhayibheli Babu Nyambozi angeke asilona iBhayibheli awuthi ngilungise kuba viewers bethu le no Babu Ntshangase ngicela uchubeke uyifunda incwadi angeke sithi mana ungayifundi incwadi ngoba na iBhayibheli elinye lezincwadi inkinga ke manje uwazi ukuthi uma ifunda lencwadi ufundela amanazaretha kaNkulunkulu kuphela amanazaretha amaningi la sekuhleni afuna ukuzwa iqiniso angeke alithole uma ifunda lencwadi kanti fanele ufunda isihlabelelo lencwadi ibhalwa umuntu wasebuhleni ngithi Babu Nyambozi asishiye ukuthi ibhalwe umuntu wasebuhleni baba Shumayeli umthetho asivumelana ukuthi cha mina ngiphiki lutho mina ngithi mina wena ngene esihlabelelweni ngicela simiyeke kanti yini ungayizwa into elula kanje mfowethu senilifunde kakhulu iBhayibheli cha mawufuna iBhayibheli ngene esihlabelelweni Babu Nyambozi ngicela simiyeke iqhubeka ngicela mfowethu ngicathe ngafundela wena mina ngikho ke la mina ngifuna ngene esihlabelelweni ngicela efundele mina ke mina ngifuna ngene esihlabelelweni angene eBhayibhelini ngicela uqhubeke Babu lo qala ukukhuluma naye mina ngene eBhayibhelini ngene esihlabelelweni ubani ongakwenza ngalokho uwe yabo lencwadi lo iphethe eyesibili khona enye kade uyiphethe manje ngakumisa ko wayo manje usubuyele kwenye incwadi Shumayeli angixabani nawe angixabani nawe ake ngibuze ngifuna nje ukunderstand ngicela ungilalelisise kahle angixabani kodwa nawe ngizokhuluma kodwa angixabani nawe futhi angiphikisani nawe ngizokhuluma kodwa angithi understand ngusho ngizokhuluma kodwa mphikisana nezincwadi ezibhalwe ngohlelo lwenu ngale bese ifundwa la ngizokhuluma kodwa cha nguvala ukukhuluma ngisho ukuthi ukuze siswane ngene eBhayibhelini ungene esihlabelelweni ilokho babe ngocela ngithe mina kuwena thina sibuyela kushembe right sikushembe nathi unyasi uqinisile nakho nikushembe unyasi umehluko omkhulu phakathi kwamaNazaretha kaNkuluNkulu namaNazaretha asebuhleni ukuthi thina sibiyele kuJehova ongumdali wezulu nomhlaba lapha ebandleni lena niyifunde incwadi yombhedesho wesabatha cha ngiyabuza angithi siyashaya ngisaqedela ukukhuluma Babu Ntshangase isikhathi siyashaya Babu Nyambozi isikhathi siyashaya and uma ningaphani ithuba kodwa uyabona ke yes you can add 30 minutes on no 30 minutes angeke sayifaka cause sekuyavalwa emagate sibiyele thina cha kwazi Mshumayeli akwazi Mshumayeli akwazi ngiyeke ngikhulume Mshumayeli masithi banje likhulu kaMenzi nathi sifunda yona sikhoza uJehova nje yes uma sibiyela ku kodwa nathi sikhoza uJehova ekuhleni manje mina angifuni futhi unisijike lapha niseza ngathi sikhonze enye inhlobo kaNkuluNkulu angifuni kanjalo sikhonza uJehova thina lapha ekuhleni amazwi omprofeti afundwa ngamasabatha onke phambi konyazi akuze ngashiwo nje ukuthiwa badle likhulu awuniki ithuba Babu Ntshangase cha kodwa kushiwo futhi badle likhulu uyabona Babu Ntshangase thiwa badle likhulu likaMenzi nathi sikhoza uJehova ungakuhlukanisi lo Babu Ntshangase iyenza ukuthi uma singamniki ithuba oBabu Ntshangase kwenza ngathi lento ezoyikhuluma kusho ukuthi uyayisaba hayi lutho yes ngoba na uzothi umvala kusho ukuthi uyazi ukuthi unamaqiniso ezowakhuluma so ukuthi ababukeli bangayicabangi basimnika ithuba umphikisi umeseke likhulumile ngifundele incwadi yes ngathi umprofeti wazibiza ngenceku akayena uNkulunkulu futhi akekho uNkulunkulu obonwa ngamehlo nangenyama njengamanje emhlabeni akekho umuntu oNkulunkulu lokho sakufundisa umprofeti waIsaiah Shembe ngifundele incwadi eyisihlabelelo ngathi uNkulunkulu uShembela uthi asibiyele emthethweni kaMose ngayifunda imithetho kaMose ngifundele incwadi le eyihlabelelo zamaNazaretha ayikho neyodwa intshumayelo yasethempelini yamprofeti ela zonke intshumayelo zikaMprofeti intshumayelo zenkosi ilanga intshumayelo zenkosi inyanga yezulu zigcinwe kwezinye izinto zagcinwa nakumakhasethi uqeda ukusho manje angazi noma kufanele ngikudisapprove lokho disapprove baba
uqeda ukusho manje ukuthi walalela inkosi inyanga ilanga ithi ithandaza iqinise kugogo wayo nakho-ke leyo yisource icassette ela recordwa lase licelelwa lapha eUnizulu ukuthi bal archive leyo source leyo ibhalwe phansi ngingakukhiphela incwadi yenkosi ilanga elaphana angazi ke noma sokufanele ngithi inkosi ilanga ayikushongo yilokho so akwazi baba Mshumayeli ukuthi uma ngizothatha amazwi kaMprofeti uwachithe kodwa ke ngoba ngiyinazaretha akungithusi lokho ngoba vele size siphume ebuhleni sasiphuma ngoba sasiya kuye uyigugu lethu umqalo wendlela yokuhamba kwethu sasiphuma ngoba sasimbona ukuthi usekhishiwe kulento ya uNkulunkulu ayiqala so akungithusa ukuthi ngithole umshumayeli achitha ushembe phambi komhlaba achitha amazwi omprofeti phambi komhlaba akungithusi kungani na because mhlawumbe sebanoNkulunkulu wabo okungasilo uNkulunkulu esawufundiswa umprofeti azashembe lo nkulunkulu oJehova isihlabelelo sibhalwe I think washiya sibhale 286 something 86 kuthi Jehova wathi bandla lika Jehova umdali wezulu nomhlaba so akuthusi ukuthi uchithe onke amazwi kaMprofeti ngoba vele kakade achithwa wachithwa emgidini wachithwa emthethweni wachithwa kuyo yonke into uhleli lapha ubaba uMshumayeli izwe lilambile lifuna izwi likaMprofeti wathi uMshumayeli ngokwamasiko ethu mina ngithi ngokwezwi likaShembe uMshumayeli uthi ngokwamasiko ethu angikwazi ukuthi ngishiya amasiko akwaNtshangase ngiye kowa practice enkundleni eqalwe uShembe ethunywa uNkulunkulu ngihlulwe yini kwa practice kwethu why kufanele ngize ngibhajatiswe why kufanele ngishiye isihluthu why kufanele ngigqoke umnazana ngigqokele ukuthi ngiyopractice okwakithi okay kanti angifani nonkosikazi oganile yini ucolo baba uNtshangase ukuthi ngizoshiya konke ngiye kulento uShembe athuthunywe yona baba uNtshangase iyabonakala ukuthi indaba yanamhlanje ngeke iphele kulesi sikhathi esikulo nababukeli bethu ngizothanda ukucolisa angeke sicede manje ngiyabona ukuthi ubaba sisekuningi ande kuyafuna ukuthi bengifuna ukubuza nje kuyafuna ukuthi ke ngihlale nobaba uNyambo seyedwa ngihlale nobaba uNtshangase eyedwa sengiyasibona isidingo salokho because ngiyabona ukuthi uma sizothi uzochaza ngapha echaze ngapha bachaze hour ngapha bechaze hour ngokusho ngalokho bafowethu ngicela nisubscribe ngiyacela gift mana sihlanganeni ku-episode akungichazele into kancane ukuthi ngabe